Seliphinde labuya iLanga newspaper lizogadla ngendaba eliyilanda ngqo isource yalo ku-Facebook, isource yelanga leyo. Kuhlaselwa indodana yebhova ngoxhaso lokuvuswa imoto kayise. Umndeni ucacisa ngemfihlo yokuya kwayo imoto le. Indaba ibhalwe uMthobisi Sithole ifundeka kanje. Umndeni kaMgqumeni, ibhova kadikadika Mseleku, wayeyisilomo somchuli kaMaskandi, uveza imfihlo yokungavuselelwa kwemoto yakhe. Lokhu kulandela ukuhlaselwa kwendodana yebhova ebicela umnikelo ezinkundleni zokuxhumana yaze yafaka ne-akhawunti yayo yasebhange ukuba bayinikelele ukuze ivusele emoto. Indodana kaMgqumeni, uSimiselelo, ugxekwe ngokucela uxhaso ebantwini. Abantu ezinkundleni zokuxhumana bamchaphe ngenhlamba bethi akahamba ayofuna amatoho asebenze ukuze avuse imoto kayise. Le moto sekuphele iminyaka eyi-15, 15 yagenqeka, yapaka emuva kwendlu endaweni yakwaGqobanyawo eNquthu, lapho kwangcwatshwa khona ibhova noninalume. UMgqumeni ushone ngomhla ka-19 Disemba 2009. Yizo-ke iy'thombe lezi zale moto eyagenqeka esishonile. Ekhuluma leli phephandaba uNelisani Mseleku, oyilungu lomndeni, uthe kunezizathu ezinkulu ezenze ukuba iyekwe kanjena le moto ihlale ekhaya. Uthi ezinye zazo lezi zizathu kuvikelwa zona izingane zalo ibhova. Kunezizathu ezinkulu zokubekwa kwaleyo moto esho. Uveze ukuthi le moto yehliswa isuswa eGoli ngesikhathi kuyongcwatshwa uMgqumeni. Okuthe ngemuva komngcwabo yabekwa yambozwa ngoseyili. Umuzi nomuzi unezinto zakhona, akekho umuntu ongayithandi imoto phakathi kwekhaya, nathi asikaze siyisebenzise. Inkinga enkulu ngeyokuthi kwesinye isikhathi uma uthi uzama ukulungisa izinto konakala kakhulu. Le moto ayigenqwanga yithina nobhuti uSkhevane. uMgqumeni ushone singenazo izimoto, kodwa emuva komngcwabo wakhe sayishiya ekhaya sagibela amatekisi akuyela eGoli ngoba sinesizathu esho. Uthi ziningi izimoto zikaMgqumeni abantu abangazazi, zonke ziphelela emhlabathini. Indodana yebhova ithe ukucela kwayo uxhaso ezinkundleni zokuxhumana kungenxa yokuthi kukhona abathile abaphamise ukuba ivuse kabusha. Ithe kuyayimangaza ukuthoka kangaka ekubeni bekungesiwona umbono wayo. Ngokuthoka leli phephandaba, kunembiko ethi uMgqumeni wayeshilo ngemizuzu yokugcina ukuthi ayobekwa le moto ingasetshenziswa. Kuthiwa eseshonile nezikhiye zayo bezihlala kuNinakhulu. uNkosazana qala edumisa Sibiya ongasekho. Imoto ibihamba ugogo wakhe emholweni kuphela bese iyabekwa. Ngolunye usuku engekho ugogo yathathwa ngomunye welungu lomndeni ohamba ngayo eyothenga okuthile yagenqika obala esho. Iphela kanjalo-ke indaba ebhalwe uMthobisi Sithole, iLanga newspaper, isource isukela ku-Facebook. Shuthi-ke kube sokuba nocwaningo olumbala alenzayo ukuthi athinte amalunga omndeni ukuthi amchazisele kabanzi ukuthi isizathu semoto ukuthi iyeqhawe uMgqumeni igcine isikanje. Indaba-ke ibifundeka kanjalo. Siyabonga Msalahle, bekuyilokho sohlala nokuzayo.